Na kwezothando uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Izulu nomhlaba injabulo yesikhashana. Kwezothando uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Sixhumana ko-WhatsApp, Facebook, Instagram sikhohlisane. Sibizane ngamagama ezinto ezimnandi eziphelayo. Sibizane ngo my world chocolate thambo lami leKentucky izinto eziphelayo. Okusho ukuthi makuphuma ilanga uthando luzophela uchocolate uyancibilika makuphuma ilanga. Izulu nomhlaba injabulo yesikhashana kwezothando. Uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Izulu nomhlaba injabulo yesikhashana kwezothando. Uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Mina ngazi abantu abathembisene mina ngazi abantu abathembisene izwi nomhlaba kwezothando kodwa lelo zwi nomhlaba liphenduka izinyembezi zosizi inhlabathi enhlabathini kwezothando vele uma lisalusha livutha amalangaba uzwa ngisho bekukhuza bekuyala bekubonisa ungene wena uzwe imishini iyadlala ayifilimu sazodlala kwezothando basakhohlisana izwi nomhlaba injabulo yesikhashana Kwezothando uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Uma umthanda ngokweqiniso musa ukumthanda ngenhliziyo yakho yonke uzoyiphula. Kepha uma umthanda ngokweqiniso umthande ngengqondo. Umthande ngey'nyawo noma ngamaqakala ukuze uzocabanga ngengqondo kudluke eduze kwakhe mase kubhedela. Sikhathele abantu abathi baphuka izinhliziyo esingaziboni ngamehlo enyama. Oyedwa uthi ngithanda wena wedwa sithandwa sami. Omunye uthi ngizokufela kulolu thando sithandwa sami. Singaziwe noma usuke ethi ngizokufela nangamathe makuphela uthando. Ngoba konke lokho kushabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga, phenduka umlilo wamaphepha mase ebona imbali ekhazimulayo afanele ukuyithanda ngaleso sikhathi. Mase yakulaxaza. Ingakho ngithi nje namhlanje izwi nomhlaba injabulo esikhashana kwezothando uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Izwi nomhlaba injabulo esikhashana kwezothando uma kusakhona izinkundla zokuxhumana. Usandile Macaba lona. Danko, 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 danko. Ziphi izandla, ziphi izandla, ziphi izandla. Danko siyabonga, danko siyabonga. Uzwakele kodwa. Ukhona ongez Cela ingidurayize. Maye, lafa elihle kakhulu. Angazi noma ngithi lafa noma kade vele ayifela kuphela nje sesicashe ngesithupha. Ontanga yethu sebephenduka amahlongandlebe bathatha izinqumo bengacabanganga, bengahluzanga ngisho emakhanda abo. Hey, lafa elihle kakhulu. Thina sikhule kuthiwa qalaza kathathu ngaphambi kokuthi uwele. Kodwa odadewethu nontanga yethu baqalaza kanye kumbe baqalaza bavele bethatha izinqumo bengaqalazanga. Hey, lafa elihle kakhulu. Bengithi ngizoke ngithathe inyawo ke ngiyovakashela oSteve Biko emazulwini. Kake ngichazele ukuthi kwakunjani ngey'khathi zawo besakhula. Ngizofika ngithini uma bengibuza ukuthi kwenze njani ndoda emhlabeni? Nikhona niyintsha kwenze njani? Ngizofika ngithini uma bengibuza ukuthi kwenze Ngizofika ngithini uma bengibuza ukuthi lafa elihle kakhulu nikhona bantabami. Ngizofika ngithini anginampendulo ngiqunya umlomo ngiyinkuku ngizofika ngithini ngitsheleni. Lafa elihle kakhulu. Lafa elihle kakhulu. Bontanga masishintsheni ukwenza. Iminyaka ihambile. Iminyaka iyahamba. Iminyaka ilindile thina. Masiqhubeka kanje siphenduka amahlongandlebe leli zwe lizoholwa ngobani kusasa. Masiphenduka amahlongandlebe singafundi emaphutheni ethu esiwenzile namhlanje leli zwe lizoholwa ngobani kusasa. Bontanga masishintsheni ukwenza iminyaka ihambile. Iminyaka iyahamba. Ngizobuye ngiqhubeke. Yena bafethu eh izinto engizenzayo.